ubani abanye yonke into besixoxa. uJesu Kristu inkosi, bazalwane nonke emhlabeni wonke, siyabingelela egameni kaJesu. Ubaba uvusa umuzi Sibiya kwamaphumulo, sihlele ekhaya abafundi. Isizwe ke lesi sombuso kaNkuluNkulu, isizwe lesi siphethwe ezulwini. Exodus 19 verse 6, First Peter chapter 2 verse 9, kukhulunywa ngesizwe esingcwele. So ke akwazeke ukuthi emhlabeni wonke kunabantu emhlabeni wonke abazelwe kabusha abasindisiwe, abakholwa uJesu Kristu yena yedwa, bawumbuso bayisizwe sikaNkuluNkulu. So ke labantu uNkulunkulu bonke baqoqe ema province ahlukene eSouth Africa nakwamanye amazwe angaphandle kweSouth Africa. Abanye abekho ke lana ke bakhona abangekho, badele konke, badela imisebenzi emihle, behola kahle, badela imizi yabo emadolobheni emihle, badela imindeni yabo emihle, bathandana nababayithandayo, badela ama-university, badela izikole, badela amabhizinisi, beza la le ndawo indawo ekhethwe uNkulunkulu ukuba sifunde ngombuso kaNkulunkulu, siphinde futhi sisebenze ngombuso kaNkulunkulu. Abanye badela amaphilisi, badela ama-ARVs, amaphilisi azinhlobonhlobo ahlukene, sebekhathele ukudla wona. uJesu wabaphilisa nje ubabone nje bayaphila egameni likaJesu. Abanye badela ama-high school, abanye badela ama-primary, ngenxa yombuso kaNkulunkulu. Akekho umuntu obabizile nje abantu babona bebangaka nje bevela konke ama-province eSouth Africa namazwe angaphandle, babizwe baqoqwe uNkulunkulu, balethwe uNkulunkulu lana. uNkulunkulu uyazakhela isizwe sakhe, uyazakhela abantu bakhe. Mawufunda iBhayibheli umlando kaNkulunkulu, ubethanda uNkulunkulu baphakathi kwabantu bakhe, kube nabantu abazoba nomthetho wakhe, ababuse, abalawule ngokwentando yakhe, ngokumthetho wakhe kuphela. uNkulunkulu bese kwazi ukuhlala nabo, abahole, abe inkosi yabo. uNkulunkulu bethanda kanjalo. Siyabonga egameni kaJesu. Amen. Hallelujah. Uthintekile konke.